Ukukholwa kwenu makungapheli. Noma bangakunyakazisa. Noma bangakunyakazisa. Noma bangakunyakazisa. Noma bangakuthuka. Noma bengakukhuluma. Bathi ukukholwa kwenu makungapheli. Ukukholwa kwenu makungapheli. Ukukholwa kwenu makungapheli. Ukukholwa kwenu makungapheli. Njengalokhu seniphendukile, qinisani. Lithi iBhayibheli ulethile uPetro ukuba azoqinisa bona abafowabo. Hallelujah. Jesus. Hey my God. Ingapheli. Hallelujah. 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 Lithi ukukholwa kwenu makungapheli. Hallelujah. Khohlwa ukuthi abantu bathi ngalithi iBhayibheli uma sesifika kuyo khona namandla sothola, kodwa uzokupha amandla yokuthi uqhubeke. Lithi iBhayibheli, lithi iBhayibheli bazalwane, uma sesifike kuyo khona namandla samukele wona. Hallelujah. Besingeke saba nowethu amandla. Hallelujah. Besingeke saba nowethu amandla. Mfundisi babika ukuba sibamukelanga, kodwa sibe namandla ngoba besihamba naye. Into ephikayo ukuthi wayeke ukuhamba naye, athi uqhubeke uhambe naye, ungapheli amandla, uqhubeke uhambe naye. Ukuthi bathi bathi uhambe uhambe naNkulunkulu. Hallelujah. Ungapheli amandla. Hayi makhethwa, ithi iBhayibheli abakhethwa leni abanakunyakaziswa emakhethwa leni. Hallelujah. Khumbula indodakazi kaJayiri uma ivuse ekufeni. Hallelujah. Iyakholwa ukuthi uma ngingawuthinta umphetho wengubo yakhe khona ezokwenzeka. Uma ngingambamba, uma ngingabambana naye ikhona into ezokwenzeka. Uma ngingahamba naye ambamba ikhona into ezokwenzeka. Ithi iBhayibheli yamthinta umphetho wengubo yakhe, wanqoba lapho umoya ngoba yayihamba naye. Hallelujah. Hallelujah. Ngoba yayihamba naye. Hallelujah. Unamandla ukuhamba naye. Bazalwane basenzile, lithi iBhayibheli uma sesibuye asinyakaziseki. Ele bakhulumayo i-test leyo, kodwa uma sesibuye asinyakaziseki. Hey! Jesu! Asinyakaziseki. Hallelujah. Hallelujah. Sinjengentaba yaseSiyoni engenakuzanyazanyiswa. Kuyini lokho okungakuthusa nje? Kodwa ngiyakholwa ukuthi abahamba naye, uma ngihamba naye, uma ngenze njani bazalwane, uma ngihamba naye, uma ngenze njani, uma ngihamba naye sister, uma ngihamba naye, uma ngihamba naye. Jesu. Hallelujah. Lithi iBhayibheli ngenxusa ukuba ukukholwa kwenu kungapheli. Jesus. Hallelujah. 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 Asifuna abazalwane ebazothembisa njengoPetro, bathi ngiyakuthembisa Nkosi ukuthi kwasentilongweni ngiyohamba nawe, kwasekufeni ngiyongena nawe. Athi umhlabeleli uzongisiza kwasekufeni angingenise ekhaya. Hallelujah. Ongenise ekhaya. Yes, Jesus. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Sengizoqeda egameni likaJesu. Ukukholwa kwakho makungapheli. Hallelujah. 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 Jesus. Example bazalwane inokho wahamba noNkulunkulu. Wahamba noNkulunkulu. Ngiyacabanga ukuthi